Sanibonani babukeli, saseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyi Mafikeng, hayi heartbreak ngoba niyazi ukuthi iy'nhliziyo zabantu zibovu, ziyigazi, zilimele. Bayephuka abantu. Khona bephulwa, khona basazophulwa. Khona bephukile ngikhuluma nawe nje. Bayabhala-ke abantu. Babhala abantu basibekela ukuthi bona bephulwa kanjani. Nawe ungasibhalela usibekele yakho indaba ukuthi ubani lo mlisa, ubani le nkosazane yakwephula, ikuphulelani? Namhlanje ke sibhale sibhalele usisi lana kusho ukuthi waphulwa umlisa awayethandana naye ngaleso sikhathi. Hayi ngingachithi isikhathi mangilufunda udaba lwakhe ukwenze ukuthi nani nizweni bese niyamcebisa ukuthi uphuma kanjani kule nto ahlangana nayo ukuthi agcine sezibhaqe ephuka inhliziyo. Masingene kulo udaba lwakhe. Iyoyephulwa abantu. Nalo udaba lwakhe. Nalo udaba lwakhe. Ulibeka kanje kudaba lwakhe. Sanibonani Mafiki. Igama lami nguZimasa. Eyi, ngephulwa umlisa lana lo mlisa hayi. Wavane nje wayiphula inhliziyo yami. Sengithi ngiyaphola. Yazi khona ukuthi umuntu akwephule. Uthi la uthi uphola khona vena kwephule kakhulu ke manje. Kusho ukuthi lana khona ubhuti engahlangana naye. Ngokusebenza ngisebenza as a nurse. So lo bhuti ngamthola nje. Hayi ngamthanda futhi. Ngiqala futhi ukumbona ngoba nje kwazi kwangixoxisa. Saxoxa kwaba mnandi. Kwaba sihlukana kanjalo. Saphinde sahlangana. Saxoxa futhi wabe secela inamba yami ngekhona lapho. Hayi ngamnika ngoba ngayimthandile nje. Xoxa saxoxa saxoxa sazana kwafelela sihlangana khona. Hayi kwaze kwaba futhi sifile esivumelwaneni sokuthi sithandane, sathandana. Hayi kwaba into emnandi futhi ngabona ukuthi lo mlisa uyangithanda lo. Hayi nami futhi love lakhula ngamandla ukuthi angingazwa ukuthi hayi yabona lo mfana ngiyamthanda ngempela. Sahamba isikhathi sithandana, ngimvakashela, engivakashela nje kumnandi nje kuyinto enjalo. Akwafika isikhathi-ke la sinama-colleagues wami la sasizozikhipha khona nje sike siyogruva nje sisonke. Hhayi nangempela sithe masifika leso sikhathi kwathiwa banabantu bangeza nabantu babo akho nkinga. Kade ayi uyabona kwami ubheba ngimshiye ngihamba naye. Hayi ngihamba naye nangempela futhi wangisokolisa. Wavuma ngoba phela lo muntu vele sasihlezi kanje. Sasiyithupha zigwayini mina naye. Hayi nangempela sahamba. Saya la sasayogruvela khona. Angifuni ukuzidalula-ke indawo ngoba phela ngifuna abantu baze baqaphele ukuthi yimi lo obhale le ndaba. Hayi sahamba sayofika kwaba mnandi nje kwasho ukuthi ke khona omunye umngani wami engangisebenza naye wayengenamuntu ke bandla. Sorry. Wayengenamuntu lo mngani wami. Wabe esesho ukuthi yena-ke shem singamhlengi ngoba phela vele uzazizela yedwa ngoba phela akanamuntu vele uzishimele. Sabe sesihleka leyo kushima sithi hayi khululeka mngani. Ufike nje kuzoba mnandi. Hayi nangempela weza engenamuntu enjalo. Hayi ngabe semtshela nto nami mngani wami uzazihlalela ecala kwami. Ukwenza ukuthi phela hayi ngoba wena ungenamuntu kucaca ukuthi ke sowuyekiwe-ke awusaxoxi namuntu a-a. Wena uzahlala eduze kwami, uxoxe nami nomuntu wami. Sibe right nje. Hayi nangempela. Hayi nangempela. Sabe sesifaka umuntu wami phakathi kwenzela ukuthi nje naye akwazi ukwazana nomuntu wami. Phela umngani wami lona engikhuluma ngaye wasemsebenzini futhi besinawo-ke nokuvakashelana yize bengaze bashayisane nomuntu wami vele besivakashela mengabe umuntu wami engezanga kimi. Hayi, kwaba indaba enjalo, saxoxa kwaziwana, ngazisa umuntu wami kuye, naye ngamazisa kumuntu wami, ngoba mnandi nje. La ngisola khona kusho ukuthi ngalahla ngokuya e-toilet. Kusho ukuthi lathi la ngathi la ngasuka khona banikezana amanamba. Ngoba futhi nje ngathi uma ngizibuyela ngazibuyela nje kuzixoxelwa nje kumnandi. Hayi, kwaba into enjalo, kwaba ubusuku obuphelayo. Sazihambela sinomuntu wami, kwaba mnandi. Kwahamba isikhathi, ngabona ushintsho manje, iyashintsha le ndoda manje. Le ndoda kusaseyona le ngiyaziyo. Senginokuthi ngiyidinga, ngithi ngifuna ukuyibona, ingibikele izaba. Ngoba phela umuntu ngangini uma ngimthinta ngimtshela ukuthi hey, ngiyakukhumbula, asho ubuhafu azofika. Manje bese ngibikele izaba ngithi seyikhona intombi la. Sekukhona intombi eseyibhizi nomuntu wami. Ngithi okay, ngizambamba lo. Ngathi ngingekambambi, wabe sengiziba umfana. Ngithi ngiyambiza, ayi ngasazi ngiyini zami. Kwathi kusuka bengitshela wathi hayi yena usebona ukuthi manje masiyeke. Ngithi ini? Wathi usebona masiyeke. Hawu, ngathi ngithi ngiyabuza ukuthi yini ngenzeni, wathi awenza ngalutho, lento ayikho ngawe ingami. Angisafuni ukuba nawe, nginezizathu zami, noma ngenze ngizidalule but nginezizathu zami ezingafaki wena futhi. Ungazi ube nexhala ukuthi mhlawumbe wena ungenzanga kahle, hayi yonke into uyenze kahle, but nginezizathu zami eziqondene nami ezidala ukuthi ngithi sihlukane. So ngicela u-understand, ngicela nje sihlukane, singabe sixabana, singabe sithini, uzamthola umuntu ozokuthanda. Hawu, ngazama ukumncenga, hayi wangancengeki umfana. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi nami ngixole. Kwadlula nje iminyakana emibini, saphinda futhi kwafikela isikhathi sokuthi sizikhiphe nje siyi-team lasemsebenzini. Sathi masizikhipha ngase ngingasazwani-ke vele naye lo mngani wami, sase singasasondelananga kakhulu. Uyazi ukuthi phela kuyenzeka abantu emsebenzini baba abangani, baba abangani phithi phithi, futhi bagcine sebengasasondelana noma ngingaxatshonanga, kodwa nje kube khona ukuqhelelana ngendlela ongazi na ukuthi nigcine seniqhelelana kanjani. Hayi, kwaba into enjalo-ke, sathi sizohlangana futhi siyi-team. Qi umngani wami uhamba nendoda yami, or i-ex yami kahle kahle, ngoba phela kwase kuyi-ex. Hayibo, labili idzapha, sengipholile-ke phela lapho. Labili idzapha, ngithi hayibo, kwenzakalani la, ngiyaphupha. Hayi, ngaye ngayiziba lento. Waqhubeka umcimbi, ngithe nami sengizwa ukuthi sengiyashisa, sengithe kunatha, ngithi kumele ngiye ngiyobuza ukuthi kwenzakalani lapha. Ngabiza usisi, ngambizela esayithini, ngithi sisi manje kwenzakalani lana, ngoba phela ngibona ukuthi engathi lo umuntu okowami. Wathi hayi, izinto ziyenzeka, sekowami manje. Ngithi kanjani, wamthola kuphi kanjani? Athi ngiyaxolisa, ngeke lokho ngize ngikutshele, but sekuwumuntu wami ke. Angithi wena wahlukana naye, manje yikuphi inkinga? Ngithi mina inkinga phela ikhona, phela wena ungumngani wami and kwakuwumuntu wami lo, and wahlangana naye ngami, nabe seniphinda nihlangana kuphi njengoba sekuwumuntu wakho nje? Athi ayi sisi, ngicela ungimele kancane, asho ehamba. Ngizwe ngiyaphompeheka umsindo, ngiphinde ngithi ukushaya, ngithi ukushaya, ngithi ukushaya amashoti, ngishaya amashoti, ngishaya amashoti, ngithi ayikhona. Ngithe la ngidakwa khona ngingena emlilweni, ngaphinde ngasondela, ngafike ngaqhumisa okumfanyana ngempama, qhwa ngempama. Ngithi ngicela ungitshele ukuthi lo wamthola kanjani, ngoba phela wawungamazi, wamazi ngami sizela emcimbini. Hayi indoda ingibambe ithi wena ungizongijwayela kabi, ngisase umuntu wakho, ngizongishaya ngempama phambi komuntu wami. Ngithi hey, ngithi hey, ngitshela unahlangana kanjani. Ngiphinde ngithi wa ngenye impama, wa ngesibili, wa ngesithathu, nginatholana kanjani? Athi ufuna ukwazi, satholana ngabo ke loba busuku esasizela, sanikana amanamba ngabo lobo busuku lobo. Uzothini ke? Washo ehamba umfana. Avele ngaphelelwa amandla, ngangingazi nokuthi ngithini. Ngaphuza kabili kathathu, ngacela omunye umngane wami ukuthi ngicela ngigodusa. Ngangeke ke lapho ngisakwazi ukudrayiva ngendlela engase ngikwate ngakhona. Futhi ngase ngithe ukudangwa phela ngathinta kakhulu kulawa mponjwana amanzi. Wangithatha wangigodusa umngani ngafike ngaphumula. Ayi ngakusasa ngithe mase ngisobha ngayicabanga lento ngithe ibungu. Naku ngijwayeleka nkosi yami. Naku ngijwayeleka. Labantu bangithatha kanjani? Ngaphinde ngathi mangihlisa umoya ngidlule kule nto manje phela ngizazilimaza mina abantu bayathandana ukuthi bayahlangana ngami akuseyinkinga leyo bona bathi sayithi ukuthi mabathandane so mangiphume kubona sebeyobonwa uNkulunkulu ngoba phela kusho ukuthi mina ngangiyisilima and ngangingemenza ngalutho wagcina ehlukana nami kusho ukuthi wahlukana nami vele ngoba esethandana nalo laba kanjalo udaba lwami saphinde saqala phansi isilonda kodwa ke saya sayasiphola sagcina sipholile njengoba ke vele sengaphola kodwa ngima ngicabanga lento ngingizwa ukuthi ngiyafuthelana kancane ngingizwa ukuthi ngathi ngaye ngithi ukuyoqhwaba umuntu ngempama kancane ngithi kumbamba kancane ngamanqindi phela ngithi inkosi yami ezakudala ezakudala mazidlule bengithi nami ngeke ngizoveza kulwami udaba ukuthi ukuphuka kwami kwakuyisima kanjani naye lokhu sizwe ngilidingayo mina nje bekukuvela ukuthi ngixwayise nabantu ukuthi hey musani ukusondeza abangani benu ebantwini benu ngoba phela manje nizoba nenkinga inkinga nizoba nayo mangibonge Ey niyazwela babukeli ukuthi usizwe uyakhala. Uthi musa ukuzondeza umuntu wakho kumngane wakho uzaba nenkinga. Samthatha umngane. Angithi ngithini-ke mina ngiyekela kunina nje ukuthi kube yinina-ke senizihlephulela kulolu daba nibone ukuthi nithini. Ngiyabonga.